Mazihube zonke izizwe ngobubele bakhe, ziphimise lezongana buhlezi phakade, naye ongenayinhlalo ongumhambuma, makabizu uNkulunkulu ngoJesu iNkosi. Nonke enihluphekayo, wozanini kuye. Unothando nobubele nomusa omkhulu, ohawuke liziguli nabasosizini, nxa belilu lila nabo uyabaduduza. 2, 1 or 3, verse 8, kodwa ngithanda ukufunda uvesi 1 up to 4. Ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngomusa wakhe. Mbonge uJehova, phefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova, mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa, yena othethelela izono zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho, okhulula ukuphila kwakho ekubhujisweni, okuqhelisa ngomusa nangobubele. Amazwi uDavide ayewakhuluma azikhulumela kuye, nami ngikhuluma la mazwi ukuthi phefumulo wami awubonga uJehova ngako konke okuphakathi kwami. Ngiyambonga uJehova, mphefumulo wami, ngingakhohlwa imisebenzi kaNkulunkulu angenzela yona soloko ngaba kusuka ebuncaneni kuze kube manje. Yena uNkulunkulu othethelela izono zami zonke futhi nowelapha izono nezifo zami, okhulula ukuphila kwami kwakho ekubhujisweni, ongiqhelisa ngomusa nangobubele. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba uthethelela zonke izono zami futhi welapha izifo zonke zami, ukhulula ukuphila kwami kuba ekubhujisweni, oqhelisa oqhelisa ngomusa nangobubele ekubhujisweni, oqhelisa ngomusa nangobubele. uNkulunkulu lo khulula azasiqhelise ngomusa nangobubele, khulula ekubhujisweni kaningi ngiloko ngiyayibhedlela, kepha uNkulunkulu usangikhulula, usangiqhelisa kuko konke lokho, ungiqhelisa ngomusa wakhe nangobubele bakhe. Ngako ngimbonga umphefumulo wami ukuthi umbonge uJehova nako konke okungaphakathi kwami, umbonge uNkulunkulu, ubonge igama lakhe uJehova, ngoba uJehova uJehova ngingakhohlwa imisebenzi kaJehova angenzela yona. Ngiyambonga uNkulunkulu. Amen. Iziguli nabasosizini nxa belilu lila nabo uyabaduduza.